Good afternoon, everyone. I am Naledi Nisi of Naledi Nisi Media Production, and today we are live at Prince Beraipi Community Hall, Ekipunyawo. Today, Silana for IDP Roadshow 2026-2027, hosted by our municipality. Sibonga usiphi ithuba sabe izindaba ngowahlukahluka njengoba usuchazile. Mhlawumbe njengoba sesikusuku lesibili namhlanje kule IDP 2026-2027. Ekuphi abahlali bakule ndaba ngakulindela osula namhlanje? Angibingelele umsakazi ngina nonke ngokuhlukana kwezinju zenu. Namhlanje kulwesibili ngomhla ka-26 kuMeyi la khona somkhandlu wasophongolo sila endaweni yaseKipunyawo ku-Ward 3 ku-Prince Beraipi Hall sizokwethula intuthuko esiyenzile kusukela ku-2021 siwumkhandlu wasophongolo. Sitheke masifika la sihambela kule ndawo sizotshela umphakathi wakhona unina nonke basakazi nabalaleli emakhaya noma ngasakhulekanga amakhosini akithi ikakhulukazi inkosi yakithi lapha kwaSibiya esisendaweni yayo namhlanje ngiyathobeka kakhulu kuyona nezinduna zayo. Sizokwethula kusomqulu wethu wentuthuko kanjalo nayo konke sesikwenzile siwumkhandlu wasophongolo. Lapha kule ndawo esikuyona ku-Ward 3 kuningi esibenzele khona ikakhulukazi nje ngibonile umgwaqo lo enihamba kuona ukuthi uyalungiswa ukuthi ube sesimeni esihle ngokubambisana no-transport i-department. Kodwa ke thina siwumkhandlu wasophongolo size la kubona njengoba ngizokwethula lapha phakathi nje umsakazi mina nonke kunehholo elihle esizobakhela lona lapha endaweni yakithi okuthiwa sesinqeni njengoba kade ngikhuluma lapha phakathi ukuthi libiza imali engango-8 million. Lokho kuyintuthuko kubona nokunye ke sesikwenzile imigwaqo engena emakhaya kodwa kakhulukazi njengoba ngize kubona ngitheka angize kubona ngizobethulela isabelo mali salonyaka ka-26-27. Futhi ke namhlanje ke msakazi kuningi kakhulu esibaphathele khona cishe nibonile la ukuthuthukisa abantu abasha ukuthi bakwazi ukuzakha nokuzenzela siwumkhandlu wasophongolo ngoba thina asiqashi futhi amathuba omsebenzi anciphile kithi kodwa abantu siyabakhuthaza ukuthi bakwazi ukuzenzela okuhle. Sibaphathele lapha imishini okwazi ukufunda utshana abantu abasha, sibaphathele itofu bakwazi ukuthuthukisa bona emakhaya bangabulawa indlala nobupha. Siyazi ukuthi imisebenzi imvela kancane lesikhathi samanje kithina nje ohulumeni wasekhaya nohulumeni we-province kanjalo nohulumeni omkhulu ka-national amathuba emisebenzi mancane. Sizobethula-ke intuthuko sibatshele nokuthi isabelo mali sethu sithini salonyaka okungu-441 million konke singahlanganisike nalokho okusiqokile thina kodwa konke sizobenzela khona izinqalasizinda sizobethulela futhi msakazi namhlanje ukuthi yiziphi izinto esesizenzile imigwaqo sine-ground nje lapha kithi endaweni yase-Ward 6 elibizwa ngokuthi yi-Hanab Sports Field nakhona elidle ku-10 million isezingeni elihle kakhulu ukuthuthukisa abantu abasha ukuthi bakwazi ukuthi bavelele nabo njengabadlali njengoba siyazi ukuthi ibhola labathuthukisa abantu manje bakwazi ukubeka ukudla etafuleni. Sizothi-ke kubantu abasha nayo inkundla yabo laphana esibenzela yona somkhandlu wasophongolo abavelele benze kuhle ngayo umsakazi. Kuningi nesisazokwenza ukuya phambili kusuka manje nasemanzini-ke nakuba kungasiwo umsebenzi kahulumeni wasekhaya ukwenza amanzi kodwa-ke ungowethu ngokwe-district. Umhlonishwa umeya we-district usey'nhlelweni zokubathuthukisa nabo ngathi ngokubambisana kohlelo olubizwa ngokuthiwa i-DDM kumkhandlu ukubambisana ukuthi nawo amanzi babe nawo lapha phansi nje emfuleni kuneskimu esizo-upgradewa sibe sesimeni esihle ngoba siyazi ukuthi imiphakathi yakithi iyakhula ukuthuthukisa le ndawo ukuthi amanzi bakwazi ukuwacosha ngesikhathi esifanele nabo bonke abantu abangabahlali balapha kithi ku-Ward 3 no-Ward 6. Hlonishwa Zwile izolo kukhona umama ophawulile ngoda sekudaba labantu abasha wathi ngoba kuqala ku-18 to 35 uqasho mhlawumbe laba abanye bona mhlawumbe bangaxoxa umlaleli ukuthi uphendule wathini ngalaba aba-over 35. Basakazi siyazi ukuthi uhulumeni wethu wabeka ukuthi kusuka kumnyaka ewu-18 ifika ku-35 bese ukuthi laba abangale kweminyaka engu-35 bona bese bayantula amathuba omsebenzi. Yingakho nje ngize la ukuzothuthukisa nakubona laba ngibaphathele la ukuthi bakwazi ukuzakha nokuzenzela bakwazi ukuzamela amabhizinisi abo. Sinohlelo lapha emkhandleni wethu esilibiza ukuthi ama-LED project la khona esihlonze khona abantu bafake izicelo sibahlomulise ngalokho abakucelile, imishini yokuthunga bakwazi ukuzisebenzela, imishini yokusika utshani bakwazi ukuqoqa okuncane
yonke nje into abayicelayo emkhandlweni ukuthi bakwazi ukuzakha nokuzenzela. Kepha kasekusungulisi ibhizinisi ungenalo. Siyakubuka ukuthi impela vele unayo yona intshisakelo ukuthi uke wazama noma khona okuzamayo bese siyakulekelela sikususa nje phansi sikuse phezulu. Kodwa ke mawucelile ufaka isicelo kuyenzeka ukuthi sikwazi ukuhlelela ukuthi ube nakho lokho okucelile ukwazi ukuzenzela. Kulonyaka nje sibeke kakhulukazi eqhulwini siyababona intsha igeza imoto kakhulu. Kunohlelo nje izinto eziningi imishini yokuva imoto phansi nezinto insipho zogeza imoto ukuthi sibathuthukise ikakhulukazi nabafana abasebancane bangabi luvanzi kuzidakamizwa umsakazi. Uzothi omunye esekhaya uyafisa ukwazi ngodaba lomgwaqo ngoba sikothi uyakhiwa kule ndawo lethu mhlawumbe ungakhawula ukuthini uzoba novalo mhlawumbe ukuthi ngoba kuthiwa ngathi isikhathi siyaphela mhlawumbe khona yini okuthola ngakho shona umgwaqo ukuthi hayi mase khona ngezoba kanje umadolo beqhubeka nje process okhanda umgwaqo noma mhlawumbe bakhona udaba angasikho bakuthola ngathi umsakazi noma ngilalele ekhaya umgwaqo sekusemaphethweni kuphela masithesana ziyana. Msakazi umbuzo omuhle ngendaba zemgwaqo balalele emakhaya bayafisa vele ukwazi ukuthi lo mgwaqo njengoba thina siphelwa isikhathi kuzoma kanjani ngawo. Lo mgwaqo kwelo owe-province owe-national futhi umgwaqo nje we-district singokubambisana ke ne-province. Lo mgwaqo uzoqhubeka uze uphele njengoba ubona awufakwa nje kwinkwale kuphela kodwa umgwaqo wetiyela ukuthi mawusuka le etiyeleni ku-N2 uza lapha kithi ku-Ward 6 naku-Ward 3 uhambe etiyeleni nakhona. Yingakho nje ukukhathalela abantu bethu basemakhaya ukuthi nendawo zasemakhaya zibe nalo itiyela ukukhombisa ukuthi akuyona kuphela indawo ehlala abantu okuyidolobha nasemakhaya kunabantu nabafanele intuthuko. Kuzoqhubeka msakazi nabayongena ngokulandelana ngoba siphelelwa ithemu nje ka-2026 nabo futhi bazoqhubeka njengoba kuyi-multi-year project le akusiyo unyaka owodwa unyaka njalo uyaqhubeka ize iphele ifike emaphethelweni msakazi. Izolo lapha kuwadedini kube ne-challenge enkulu ye-network la khona ke bekhuluma nge-network la kule wade sikuyona yini eseqhulwini abahlali bale ndawo bakhala ngayo kakhulu. Msakazi kanjalo lapha cishe mawuqalaza nje ubuka kuseyintabeni kunendawo yakithi laphana ku-Ward 6 ebizwa ngokuthiwa i-Kortneck nakhona ikhona indawo esiyibhalisile ikakhulukazi ngohlelo lokufakwa i-network nabo bakhalaza njalo mawubheka endaweni yakithi kunemayini ngalezansi ebizwa kuthiwa i-Capeval mine yegolide. Sinegolide la endaweni yakithi ku-Ward 6 msakazi kodwa-ke khona nakhona iy'ngqinamba zikhona ze-network nakhona siyibeke phezulu indaba ye-network nokubathuthukisa ikakhulukazi ngemgwaqo. Siyabona imigwaqo yethu iluthuli sifuna ukuthi ingabikho umbuhlali walapha kithi ku-Ward 6 naku-Ward 3 ongakwazi ukufinyelela ekhaya ngoba ethi umgwaqo akuhambeki. Nawo sibeke eqhulwini ngokulekelelwa iprovince yethu o-MEC bethu basilekelela kakhulu ngenkece yokuthi njengoba imvula kade zina u-disaster wamosha kakhulu imigwaqo yethu yabamibi basilekelela ngenkece engango-5 million. Nakhona lapha ku-Ward 3 kukhona imigwaqo ebazohlomula kuyona ukuthi ilungiseke ibe sesimeni bakwazi ukuxhumana ney'hlobo zabo msakazi. ey'phakeme zemfundo bese kuba yinto yokufundisa intsha ukuthi iziphi inhlelo umkhandlu onazo ukuthi intsha ngamakhono. Abalaleli emakhaya basakazi kunina nonke kwezindlu zenu umkhandlu noma i-ofisi lami lapha emkhandlwini engikuphetheyo njengomeya wakhona sinohlelo lapha e-ofisini lokufundisa abantu abasha. Imfundo-ke siyibeka eqhulwini silo mkhandlu wasobhongolo. Njalo ngonyaka sikhiphe imali yokurejista abafundi. Kulo nyaka nje sikhiphe imali engaphezulu ka-400,000 sarejista abafundi kuma-tertiary abangu-65 la khona behlonze oyedwa ukuthi sifuna ukuthi abe khona esizomfundisa kusukela manje. Kodwa noma sisefa lapha sibuka ukuthi asisakwazi ukuthi simfundise ngenxa yokuthi khona abaqualifyanga kule nto ade siyifuna. Abaningi besifuna ozosebenza ngo-civil noma ozosebenza ku-engineering yomkhandlu manje sangabathola. Kodwa ngokulandelayo kwamasiphinde saba nethuba elihle lokuthi sikwazi ukuqhubeka nenhlelo ezinhle siyokwazi ukuthi simxoshe umfundi simfundise nje size siyoqeda. Kumanje sirejista abafundi abangu-65 sibabhadelele ey'koleni ukuthi ngama-registration fee futhi siyohlala siqhubeka senza lokho njalo silo mkhandlu wasobhongolo. Nasey'nhlelweni zokubathuthukisa kwezamakhono sine-ofisi lapho esibizwa ngokuthiwa i-skills development. Umenenje wakhona okungudadewethu uMbali Mchunu la khona sikhipha njalo ukuthi abantu abasha ngokulekelelwa u-ATIA ngokulekelelwa u-LGCTIA sikwazi ukubafundisa kwamakhono sibathuthukisele nje abaningi bangaphezulu ka-400 sibaqeqesha abanye ade bagraduate kuwo lo nyaka lo esuqala nakulo nyaka ophelile njalo uma sibaqedile bagqoka iziqu zabo zokuthi bafundiswe yibo lo mkhandlu through u-skills development msakazi. Ngithokoze kakhulu.